Alikho elishona ngenazo ezalo yamukela ke nazo izindaba ezihamba phambili namhlanje. Kuhlaselwe abafundi Ongoye lihlehlile eLowengozi yaseThekwini kanti kuhlolwe Esezindiza eMgungundlovu. Izindaba ze-1KZNTV zifundelwa ke uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Bathukizanya abafundi besikhungo semfundo ephakeme yakwaZulu University of Zululand kulandela ukuhlaselwa kwabo ezindlini abahlala kuzo ngabalisa ababehlome bezingovolo. Labafundi bagqekezelwe ezindlini abahlala kuzo kwisakhiwo idwala labahle elisedlangezwa esingaphansi kwesikhungo. Nokuyilapho ke kuthathwe khona izinsiza zofunda zabo ezahlukahlukene. Omunye walabafundi uZama Mabaso uthi bazizwa bengaphephile futhi nempilo yabo ibukekise engcupheni. Basathuthumela abafundi besikhungo semfundo ephakeme i-University of Zululand enyakatho nelikaMthaniya ngemuva kokungenelwa iqembu lezigelekeqe elaziwa ngamadabuka ebelihlomele izingovolo nelifike lathatha konke abanakho okubalwa kukho izinsiza kufunda omakhalekhukhwini kanye nama-laptop. Omunye walaba bafundi ohlala esakhiweni esingaphandle kwesikhungo idwala labahle uZama Mabaso uthi-ke akakwazi ngisho ukulala ebusuku ngemuva kokwehlelwa isigameko sokungenelwa yilezi zigebengu. Lo mfundi uthi ukhathazekile ngendlela isikhungo esiyithathela phansi ngayo indlela yokuphepha kwabo njengoba kade waqala lo mkhuba ukungenelwa endlini belele. Ngine trauma angikhona ngisho nokulala like izolo ngene abantu lana bathatha ama-laptop wabantu bathatha amafoni like lento kuthiwa iyenzeka la 2021 but still like indlela yokubika kubikwe ngendlela e-right and ne-security ayikho tight so nje sithukile siyasaba cause lento yenzeka na last year kwafa abafundi but ayikho into eyenzekile so nje sithukile kakhulu asikhona nokulala manje asikhona nokufunda nje kunzima. Ngifisa ukuthi ingenelele la yenze mhlambe yenze ukuthi kubike ngendlela e-right iphinde yedi security because iyashoda like nje ay la ngemuva nje kune space akubiywanga la hlala khona so nje abantu bangena easy kalula kabi so ngiyafisa imanagement yesikole ukuthi ingenelele la isisize because impilo zethu isengcupheni ngenzeka futhi ngelinye ngithola ukuthi kuform umfundi because bebephethe ibhamu ube kuthiwa sibanika ngizinto ngabe sikhuluma enye into manje sinje sithuke kakhulu sine trauma kabi. Kanti omunye walaba bafundi uthi baphazamiseke kakhulu ezifundweni zabo njengoba nezivivinyo sezisemome. Uthi njengoba elahlekelwe umakhalekhukhwini wakhe akasazi ukuthi uzomisa kanjani njengoba esebenzisa wona ezifundweni. Ngikhuluma njengamanje nje angiyile esikoleni nginali class angiyile esikoleni kwamanje angikholwa ukuthi ifunda nginayo yabo. Ama-test akhona ama-test azoqala nje manje kumele sifunde mina ngiphazamiseke kakhulu and ngiyabona ukuthi nabafethu baphazamiseke kakhulu ngoba abaningi abakhona lana abanye bahambile bayile esikoleni cabanga ukuthi bayozokwenzakalani uqhubekala kanjani yabo. Cha siphazamiseke kakhulu mase sikhuluma ngendaba yokufunda because njengoba singayile nje esikoleni kwanakho lokho kusakuphazamiseka ukufunda. Omunye wabafundi ohlala kuso lesi sakhiwo uthi basashaqekile ngokwenzekile kulesakhiwo. Ngizizwa ngiphatheke kabi ngalokho kusihlelile lana ngoba vele bibonakala vele ukuthi into kanje izowenzeka ngenxa ukuthi i-security la ayikho that tight. Mina ngicabanga ukuthi mabenga add mhlawumbe ama-security lana nokuthi indonga zikwazi mhlawumbe ukunyonga ngoba indonga zalana zimfishana kakhulu umuntu nje angeqa noma kanjani. So I think it's better if benga zama improve ilento the wall. Umqaphi wesakhiwo idwala labahle uthi ke bazokwenza konke okusemandleni nabanikazi balendawo ukuqinisekisa ukuthi abafundi balesi sikhungo baphephile abahlala ngaphakathi. As far as I'm concerned lo ulandlord wakulendawo ubeka khuluma nami nje ukuthi izinto zakhe eziningi nje azikabi yet complete so ubesho nje ukuthi hayi ma ehlanganisa izimali uzokwazi ukuthi anyuse udonga afake ne-razor wire nokunye nje okungathi kuyasilela kubafundi he was promising ukuthi konke nje uzokwenza kodwa ngiyakubona nami ukuthi konke lokho abakushoyo nje abafundi kuyiqiniso ngoba nami ngihlezi nje la ngiyakubona ukuthi hayi khona la ungathi kusasilela khona ngakhona
I'm quite sure ukuthi lokho kuzokwenzeka. Ngicabanga ukuthi uzothatha that responsibility ukuthi abone ukuthi abafundi ubaphesha kanjani. Umengameli wesigungu esimele abafundi eNyuvesi yaKwaZulu, uSiyemkela Khumalo, uthi izinhlaka ezihlomula ngokuba khona kwabafundi kulesi sikhungo mababhukule bethathe igxathu elithize ukuvikela abafundi. Ubese nxusa ungqongqoshe wamaphoyisa kuzwelonke ubheka icele ukuthi engenelele kulolu daba. Wonke umuntu obenefitayo by i-existent institution, be it whether wenza ibhizinisi noma benefita in other way kwi-existent institution, siyabacela ukuthi bonke abantu become force bezocontribute kwi-issue noma kuma-means akhona noma measures akhona, both by institution, both by ama-views ama-students in conjunction with the-SRC, becontribute ku-address i-issue e-safety and security. We are encouraging, as NSASI also adopted a program of security in the where we invite Bona as a security school, would invite MEC where community-izing engagement also now. Would also try to invite and get and capture attention of Minister of Police because he's one person I believe kule case economy has a capacity to assist. Yabo, ilezo zinto mhlambe that as an SRC we are for that we have done and we are still in plan or in a motion ukuthi size as an SRC. Ulumela amaphoyisa kwaZulu Natal uRobert Nechunda uthi ke sekufikile ezindlebeni zabo lolu daba kanti amaphoyisa asemthunzini aphenya kabanzi ngalesi senzo. Ezindabeni ze1KZNTV kubi kumqondisi Myeni edlangezwa. Inkantolo yemantshi yaseThekwini isiphoqeleke ukuthi-ke ingasasilaleli isicelo sebheyili somsolwa ecaleni elibhekene nomshayeli weloli eladala ingozi emgaqweni u-M41 ngasemhlanga. Ubuningi bamacala afuze leli yikho okuphoqe ijaji ukuba-ke lihlehlisele umhla zingama-23 kwephezulu. Lokhu-ke kuvele ngesikhathi lo msolwa ogama lakhe uSithulile Zulu evele kule nkantolo namuhla. Nokuyilapho-ke bekulindeleke khona ukuthi afake isicelo sakhe sebheyili. Kube ukufishane ukuvela phambi kwenkantolo yemantshi kukamsolwa owabeshayela iloli eladala ingozi emgwaqweni M41 ngasemhlanga. Lokhu kungenxa ukuthi ijaji likuhlehlisile ukufaka kwakhe isicelo sebheyili likhalake ngokubhekana nomthamo omningi wezicelo ezifuze lesi. Ngaphambi kokuphuma kwalesi nqumo, umshushisi unxusa inkantolo ukuba ke inqabele ibheyili umsolwa njengoba kungenzeka akubalekele ukuqhubeka kwecala. Your Worship, the state considers the accused to be a flight risk. Your Worship, the accused release on bail is likely to undermine or jeopardize the proper functioning of the criminal justice system. Your Worship, further, there is a likelihood of interference with the investigation in this matter should the accused be granted bail. Your Worship, the state will elaborate on these grounds at a formal bail application, which is to be scheduled. The state's application is for the matter to be postponed for a formal bail application. Umsolwa ogama lakhe uSinqobile Zulu nobhekwe amacala amabili ubevele kwesibili phambi kwale nkantolo kulandela ukuvela kwakhe ngeledlule icala labe sehlehliswa ngenhloso yokuqinisekisa ikheli abe ehlinzeke inkantolo. Lo msolwa kuvele ke ukuthi ungowasendaweni yaseMtubatuba nokwenze ukuba ummeli wakhe aphikisane nomshushisi uma ethi-ke umsolwa angakubalekela ukuqhubeka kwaleli cala. Kuzokhumbuleka ukuthi ngemumva kwale ngozi yabe inyantisa igazi njengoba ke yabihlanganisa imoto engaphezulu kwama-40 umsolwa wabaleka endaweni yesigameko kepha wabuye wayinikile emaphoyiseni. Namuhla umndeni kamsolwa oneminyaka engama-22 ubuphume ngobuningi njengoba ubugcwele igumbi obekuhlezi kulo leli cala ukuzomeseka, kanti ngesikhathi ijaji lizwakalisa ukuhlehla kwecala bakhombise ukudangala banxusa ukuba athole ibheyili kepha balele ukukhuluma nabeyindaba. Okukhulumela uphiko lwe-NPA uthi-ke leli cala lizoqhubeka phambi kwejaji elihlukile ngeviki elizayo. We consider the accused to be a flight risk, and also we feel that him being released on bail may interfere with investigations. The matter was therefore remanded till next week, the 23rd of March, for the formal bail application. Ey'ndabeni ze-1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu ngiseThekwini.
Ikomiti lezezimali kumasipala uMsunduzi lihambele isikhumulo sezindiza esizinze eMgungundlovu i-Orib Airport ukuyohlola-ke izingqinamba esibhekene nazo. Lokhu-ke kwenziwe ngenhloso ukuyoguqula ukusebenza kwaso. Lesikhumulo-ke sezindiza sike saba sematheni ngokuthi-ke asinakho okuningi okuthandwa izivakashi, kanjalo-ke futhi asisebenzi ngendlela efanele futhi sincane. Izindiza ezinkulu azikwazi ukuhlala khona. Ikomiti lezimali kumasipala uMsunduzi lihambele isikhumulo sezindiza i-Orib ukuyohlola ukusebenza kwaso. Airport namhlanje njenge-portfolio committee aka-finance ngenhloso yokwenza i-oversight sithatha isinqumo ukuthi sizohambela wonke ama-municipal entities ukuzobona isimo sabo ukuthi sinjani asesimweni yini sokuthi akwazi ukusebenza kakhulukazi ngoba kukhona inqumo ekufuna sizithathe. Isinqumo sokuqala ukuthi siqhubeke yini nokuthi siziphathele i-airport noma sikwazi ukuthi sinikeze abantu imbiko-ke siyitholile nesisazoyithola iyona ezositshela ukuthi kwenzakalani. Kodwa okwesibili bekuhlezi kunezinto ezithi sirana eThelos Airport. Besifuna ukuzothola lobo bufakazi balokho nokuthi-ke yini esingayenza ukuthi sikwazi ukuthi siyenze ikwazi ukuthi sebenzele umphakathi waseMsunduzi. Isikhulu esibambile kulesikhumulo sezindiza uAkhona Ngcobo uthe ngokwabo benza kahle kuleli zinga abakulona. Kubalekile kokuqala ukuthi uunderstand ukuthi ama-airports ahlukene ngangokuba khona kwawo. Sinama international airports esingabala mhlambe o-King Shaka ekuyiwona ama-international. Thina we are a regional airport, meaning ukuthi in a way we fly from one city to another city. So ama-services esiwa-ofarishayo angangaba makhulu njengawe international airports. For example, njengamanje sine flight eyodwa, sine airline eyodwa ekhona njengamanje. So akuchaza ukuthi kodwa asenzi kahle. Sicabanga ukuthi thina njenge regional airports masibuka amanye siwacomparisha namanye, we are doing quite well ngoba sinezinto eziningi sisi-ofarishayo. For example, i-coffee shop kade singenayo yayivaliwe during i-COVID period. Sikhona manje ya-operator. We have ama-aviation school awu-2. Sinendawo la kuwenziwa khona i-aircraft and maintenance. So ziningi izinto zikhona, indawo ekuhlalekayo kuyona, and sinama-flights ahambayo 4 times a day. So singasho ukuthi kwizinga le-regional airports we are doing. Uthebola uthe bagculisekile ngohambo lwabo. Cabanga ukuthi sigculisekile kakhulu kunalokho futhi sishinselelo ku-management yase-airport ukuthi sicabanga ukuthi laba njengamanje abasebenzisa i-airport akwanele. Ngokwethu sesifuna noma i-airline yesibili even nengaphezulu kwalapho ngoba buka abantu bala esazi ukuthi bayisebenzisa lento baningi kakhulu. Uma ungazange uzubhukhe ibhanoyi la ngesikhathi amathuba ukuthi liyaphela isonto ungazange uyithole iflight maningi kakhulu. Lokho-ke kusho ukuthi iyasebenza, ibhizi, kufanele ukuthi sizame ukunyusa izinga nje kuphela ukwenzela ukutholakale ngaso sonke isikhathi. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Mbukele ake sihlabe ikhefu sihlangabeze masibuya. Sekubingelele sekwamukela monga busanda kusijoyina ubukela izindaba ze-1KZNTV nazi ezihamba phambili. Kuhlaselwe abafundi Ongoye lihlehlile Elowengozi yaseThekwini kade kuhlolwe Esezindiza eMgungundlovu. Unobhala we-ANC kwisifunda iTheku uMosanciki uthi njengobuholi kuyabathokozisa ukuqhubeka kokuqulwa kwamacala kasihlalo we-ANC eThekwini uZandile Gumede. Kuyabajabulisa-ke ngoba bakholwa ukuthi-ke kuzomenza impilo yakhe ibe lula bese-ke ekwazi ukuqhubeka nomsebenzi wakhe wenhlangano. Uncike-ke usho lokhu ekhuluma nabezindaba emva komhlangano omkhulu ilehotla walesifunda obubanjwe ngesonto eledlule. Uhlanganisa-ke namalungu esigungu esiphezulu esifundazwe nakuzwelonke. Ukubanjwa kwalesi sithangami kwenziwa kokuqala emva komhlangano omkhulukazi walesifunda la khona ongqongqoshe beminyango yahlukene ukuswakwe kwezolonke kanjalo nowesifundazwe bebekade bethula imibiko yamayelana neminyango yabo ukuthi ngabe ikuphi abayibophezele khona ukusiza impilo zabantu. Ngesikhathi kuqhubeka lesi sithangami kube sekuvela umbuzo mayelana nomshado wakamuva waye-ANC kusona isifunda saseThekwini njengoba sekukhona ukusebenzisana okukhona phakathi kwabo ne-EFF ne-NFP kanjani namanye amaqembu. Unciki
uthi kusabajabulisa ngoba kusakhona uzinzo. Sinama programs amakhulu azodila nokulungiswa kwe-infrastructure nokwenziwa infrastructure entsha okuqhubekayo as we are speaking. Mawubuyela nje ubheka ngale ezansi kwethe kwemkhomazi sakha idam elikhulu. Nomsebenzi uyaqhubeka kuleli dam elikhulu esilenzayo le eMkhomazi. Lela dam elikhulu esilenzayo amanzi akhona ayokwazi ukuthi asupply iTheku azadlulele kwamanye amadolobha aseduze kweTheku. So ubudlelwane bethu sibujabela kakhulu ngoba bakha unzizwa uma umkhandlu ungenalo unzizwa ugcina sonke isikhathi unako ukuthi ikhansela ima kanjani ingabe saqhubeka ezinye izinto ezokuya phambili. Kuzokhumuleka ukuthi ngesonto elizayo kuzoba nokuphazamiseka ngenxa yemash ehlelwe iqembu le-EFF nehlose ngayo ukuzokalisa izinto ezahlukene ikakhulu nenkinga kagesi. uNciki uthi njenge-NC eThekwini afise amaphoyisa ukuthi enze umsebenzi wabo kungabikho okuzophazamiseka kanjalo namabhizinisi. Ngokomthetho sisekelo abantu banalo ilungelo lokuthi bapicket. So ke will stop abantu uma bepiketha noma bemasha. However siqinisekisile ukuthi sikhulumile namaphoyisa ukuthi ngesikhathi kwenziwa lamamasha akuvikelwe ingqalasizinda. Avikelwe amabhizinisi abantu angadestroy. So that imash ukuthi nje badlulisa lezo ikhala abafuna ukwedlulisa kodwa ke ayilimazi enye ingqalasizinda ngoba uma sekuqala kwenzeka lokho kusuke sokuyi-element yobugebengu then amaphoyisa kofanele a-act kulento yemash. Ukubanjwa kwalesi sithangami kwenzeka nje ongusihlalo osamisiwe ANC eThekwini uZandile Gumede amacala akhe asaqhubeka enkantolo njengoba kuleli sonto kungenele esontweni lesibili. uNciki uthi ukwesaka Gumede ngeke bakiyeka kodwa futhi ukubajabulisa kakhulu ukuthi amacala wakhe aseqalwe uqula ngakho sekukhona umnyakazo ngoba bakholwa ukuthi ezinye zezinto ziphazamisa ukusebenza kwakhe kuyona inhlangano. KuTebohosibisi ngiseThekwini. Umongameli weqembu le-Economic Freedom Fighters EFF ngamafuphi uJulius Malema usenxusa amaphoyisa ukuba ke ababopho osikhwiliphambana nobhoko abazophula umthetho kumbhikisho wabo wangesonto elizayo wokuphoqa kumongameli uCyril Ramaphosa ukuba ke ashenxe esikhundleni sakhe. Ekhuluma kwisithangami sabezindaba eGoli namuhla uMalema utshela bezindaba ukuthi ngisho amalungu eqembu lakhe imbala azophula umthetho kule mashi azobhekana nokuqondiswa izigwegwe eqenjini. We have said to you we are not going to damage any property. Therefore, we are not going to take responsibility for any damaged property. Police have a responsibility to arrest criminals. So anyone who damages anyone's property will face law enforcement. Ours is a peaceful protest. You will only come back to us if we had said be violent. They're banned, they do this. We've never said that. So peaceful protest is allowed in the Constitution, and those who engage in illegal activities will face the might of the law. The police will be there to deal with it. Zibuyele emsebenzini izisebenzi zomnyango wezempilo ezingaphansi kwenyunyana inehawu ebezibambe isiteleka ke sesidonse iviki lonke. Ngokusho kokhulumela umnyango wezempilo kwisifundazwe KwaZulu-Natal uMduduzi Nqalane uthi ungqongqoshe walomnyango noMagugu Simelane ubonge zonke izisebenzi ezisabelewe kuyikhwelo alihlabile lokuthi ke zibuyele emsebenzini wokuhlenga abantu. Zigcine ezibuyele emsebenzini izisebenzi zikahulumeni zomnyango wezempilo ebezibambe isiteleka esingekho emthethweni kwesifunda uMgungundlovu, Yilembe kanye naseThekwini. Okhulumela umnyango wezempilo kwisifundazwe uMduduzi Nqalane uthi ungqongqoshe wezempilo uNomagugu Simelane ubonga zonke izisebenzi zalomnyango ezisabelwe kuyikhwelo lokubuyela emsebenzini baqhubeke nokuhlenga impilo yabantu. uNqalane uthi abaphathi bezibhedlela ezithintekayo bazoqhubeka nokusebenza ngokuzikhandla ukubuyisela isimo kwesejwayelekile. Siyafisa ukuzwakalisa umyalezo kaNgqongqoshe wezempilo KwaZulu-Natal uNomagugu Simelane wokubonga bona bonke abasebenzi abakwazile ukuthi babuyele emsebenzini kusukela osukwini la izolo emva kokuthi kube nesiteleka esidonse isonto lonke. uNgqongqoshe ke ubese bonga futhi bonke abasebenzi abakwazile ukuthi bayibamba ishisa
noma bekunzima kukhona ababhinjwayo ikakhulukazi kuma facilities ethu ebhedlela nasemtholampilo uyababonga futhi uyasho ukuthi imisebenzi yabo ingeke ize ingaqashelwa iyaziwa iyabonakala ukuthi sinikela kwabo kusemqwa kakhulu futhi ukuthathile wafaka enhlizweni yakhe. Okwesibili uNgqongqoshe uSimelane uyafisa ukuthi axolise emphakathini ngokuphazamiseka okube khona ngesikhathi sesiteleka aphinda ubonge futhi umphakathi ngokubekezela. Ubeseveza ukuthi kwimindeni ukubambezeleka ukuhlinzwa kwezidumbu zabathandiweyo wabo nakhona bazokhuphula amasokisi njengoba bekubambezelekile. Usawunxusa futhi uNgqongqoshe umphakathi ukuthi uqhubeke nokubekezela njengoba isimo sisazoke sithi uxegaxega kancane abaphathi besazama ukusibuyisela esimeni sazo. Izinto ezifana nokuthi khona abazobambezeleka mhlambe eindaweni zethu zasemakhazeni ziyaziwa futhi siseyiqalile ukuthi isetshenzwe ngokusheshsha. Labo ababebenze ama-appointment kuzophoqeka ukuthi baqale phansi bawenze, kepha abasebenzi bethu ubanxusile uNgqongqoshe ukuthi bawenze lo msebenzi ngokukhulu ukusheshsha khona kungabikho ukuphazamiseka nokubambezeleka kokukhishwa kwemshanguzo kakhulukazi yalabo abadla imishanguzo yamahlala khona. Kuzokhumbuleka ukuthi izisebenzi zalomnyango zenyunyane nehawu zangenela isiteleka esingekho emthethweni befuna umqashi akhuphule amaholo ngo-10% okanye u-12%, kodwa umqashi ubebeke etafuleni u-4.7% kuphela, kanti isiteleka sichithiwe inkantolo ngokuthi asikho emthethweni. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuzamando sicele. Emva kwezimvula ezinamandla ezihlaseleke isifundazwe KwaZulu-Natal, imigaqo eminingi isalingekho esimeni esihle nokwenza ke izimoto zingakwazi ukuhamba kahle. Lokhu ke kushiye umphakathi unezinkinga njengoba ke nezithuthi zomphakathi zingakwazi ukufinyelela kuwona. Umasipala ke inkosi uMtubatuba wethule uhlelo loganaganda oluzolekelela ke ekutheni yonke imigwaqo ikwazi ukulungiswa kumawadi angama-23. Izimvula ezinamandla ezike zahlasela esifundazweni KwaZulu-Natal zishiya imigwaqo eminingi yonakele nokube nomthelelo wokuthi izithuthi zomphakathi zingakwazi ukuhamba kuyo. Umphakathi usale ubhekene nenkinga ngenxa yokonakala kwale migwaqo njengoba eminye ingenele emakhaya nasesikoleni. Umasipala inkosi uMtubatuba wethula uhlelo logandaganda phecelezi yellow plant oluzolekelela ekutheni yonke imigwaqo ikwazi ukulungiswa kumawadi angama-23. Dlulisa ukuthokoza okukhulu namuhla sidlulise futhi nakubahlali baseMtubatuba kusukela kuward 1 kuze kuyoba kuward 23 ngezimo ke esizaziyo sonke zemvula ukuthi ziyibulele kakhulu imigwaqo yonke kusuka kuward 1 kuya kuward 23. Namhlanje ke sizoqinisekisa njengoba nibona zonke lezi izinsiza zikhona la ukuthi zizophuma ke kusukela namhlanje zihambe zilungisa imigwaqo la khona okuneyinkinga okufanele khona kufakwe khona umgubane noma igravel akhona amathraga azokwazi ukuthi alungise lapho. Lolu hlelo kubhekeke ukuthi luthathe izinsuku ezintathu kwiwadi ngayinye uqinisekisa ukuthi imigwaqo kuyahambeka kuyo ngezimoto. Imeya lomasipala uMxolisi Mthethwa emva kokuthula lolu hlelo iveza ukuthi laba bazotholakala bekhokhisa umphakathi ukuzilungisela imigwaqo okanye bantshontshe udizili bazoqondiswa izigwegwe. Lo umsebenzi ngubeke kakhulu kithi ozakwethu amakhansela kanye nabasebenzi bethu ukuqikelela ukuthi ngaso sonke isikhathi la khona kunemishini nawo bazoba khona, uzoba khona uma ngabe engekho ukhansela akabe khona umuntu ozommela mhlawumbe we-ward committee ukuqikelela ukuthi lezo zinto azenzeki. Akusikho kodwa lokho kuphela ngoba kokunye kuye kuduwa sekuthiwa ngabe kunodizili odayiswayo, kunodizili oshodayo nani zonke lezo zinto lezo sizoqikelela sikhulume kakhulu before size sifike la ukuthi lo msebenzi asingawunikezeli kubasebenzi kakhulu kuphela mhlawumbe uthola ukuthi bona bazobe umonitor technical kanjalo nabasebenza o-operate. Nathi njengomakhansela siqikelela ukuthi siyasondela kakhulu eduzane ukumonitor ukuthi umsebenzi wenzeka ngendlela yini. Lo masipala uphinde waveza ukuthi kwezinye izindawo okudingeka kuze amabhuloho amancane bazoxhumana nomnyango wezokuthutha nokuyiwona obhekelele lokho. Izinodot nje kumanje kunomhlangano okufanele siuhlale eksasa ozoqinisekisa ukuthi ukusebenza kwethu sisebenza ngokubambisana ngoba siyazi ngempela njengobusho kuneyindawo ngempela eseyidinga khona ukuthi ngaba khona nama bridge sizolekelelana ke noDOT ukuthi lezo ndawo sizenza kanjani ngokusheshsha. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eMtubatuba. Ake siphinde sihlabe ikhefu sihlangabeze masibuye ekhefini.
Asiphinde sikubingelele siphinde sikwamukele futhi uma ngabe usanda kusijoyina usabukela izindaba ze-1KZNTV nazi izihloko esifolosa ngazo namhlanje. Kuhlaselwe abafundi Ongoye, lihlehlile eLowengozi yaseThekwini, kanti kuhlolwe Esezindiza eMgungundlovu. Ake sibhekele ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli u-18.13 maliqhathaniswa nedola laseMelika liphinde libe u-22.05 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde ke libe ngu-19.47 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Koliteke lona lingu-$1,900.66 a-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u-$77.45 umphongolo. Ake sikubhekele engusi yezemidlalo. Umqeqeshi wamamelodi Sundowns uRolani Mokoena usechaze njengento angakaze ayibone ukuzimisela kwabadlali beqembu lakhe njengoba ethi imphumela yabo ikhombisa ukuthi ke bazimisele ukufela iqembu labo. Mokoena ke usho lokhu nje kanje kulandela ukuba ke leli iqembu libhabhathise iRoyal AM ngempama yamagoli amahlanu kwelilodwa kumdlalo weligi ye-DStv Premiership izolo kusihlwa. Ake sibhekele isimo sezulu. Mbukele kungaka kade sikuphathele kona ke kwizindaba zanamhlanje sihlangabezana kanjani futhi ngesikhathi esifanayo.